Sanibonani, this is Umkhululi Monyeze, Impande eGawula Ezizweni. So namhlanje ngizokhuluma ngezimpawu zomuntu okumele aliphakamise ithongo noma kumele aphakamise isithunywa. Siyazi ukuthi baningi abantu abavukelwa imimoya kakhulu esikhathini samanje. Kwesinye isikhathi kusuke kuvuka idlozi elifuna ukuhlanjululwa, lifuna ukugezwa elinamacala. Kuhlanjululwe kugezwe umsamu, kuvuke ithonga elihlambulukile, nabahamba beney'nkinga ababegula kunjani njani. Bese kuba amathongo avuka ngokuthi wona azolapha umhlaba. Kusamele kuqhubeke ubukhosi bala yikhaya, kukhethwa umuntu ozokwazi ukubekezela, ongeke ngelinye ilanga kuthiwa wonile emsamu noma umsamu sewuphendulile. Kunabanikazi bamandla abakhetha umuntu osuke ezohambisana naye noma ozobekezela noma ozokwazi ukuthi adlule ey'ntweni ezisebunzimeni, ukuze uthi uma uphilisa umuntu wazi ukuthi kunawe kunezinto ozaziyo emhlabeni. So ukuze ube umuntu olaphayo kumele uwazi umhlaba, ukuthi umhlaba unjani noma abantu bazi ukuthi kunabantu abahle, kunabantu ababi. Kuningi, sibhekene nesimo esinzima-ke manje lapho khona umuntu adideke ngempela ukuthi kahle kahle nginamuphi omunye umoya. Alright, ngizobala nje okokuqala, number one, umuntu ohlushwa kakhulu ikhanda. Alright, umuntu uzobuza ukuthi hawu, ikhanda ngoba phela wonke umuntu ukaphathwa yikhanda. Akubi leli khanda olijwayele, akubi leli khanda olijwayele, kube yikhanda elikufaka esibhedlela, kuba yikhanda elikwenza ukuthi ungalali ebusuku. Noma kuthiwa awusayanga esibhedlela kodwa kube yikhanda eli-serious. Kodwa uma uthi uyabheka udle amaphilisi, leli lithi nje angipheli ngisakhona, uyoze uhambe uyovuma umsebenzi noma uyoshisa impepho noma uyohlanjululwa imimoya le ethi uma ivuka bese ivuka ibe miningi, bese kuba khona inkulumo eqhamukayo kuwena. La madlozi athi uma kwembatha bese kwembatha ngesiguli esinjalo. Ikhanda lidalwa imimoya yamathongo ehlangene eneyikhalazo kuwena. Nomunye ufika ngokomunye emcabangweni wakho, nomunye ufuna ukuthi, nomunye ufuna ukuthi. Kwesinye isikhathi uyaphupha, yonke into isuka ila emqondweni wakho. So wena nje kufanele nje uhambe uyogezwa noma uyoshiselwa impepho, ukhulume nedlozi lakho. So ikhanda, i-Disprin, Grandpa, Pain Block, I don't know ukuthi la maphilisi niwabiza ngani, eniwaziyo nodokotela benu, o-Doctor Miya no-Doctor bani. Angeke banisize, ngeke banisize kwalawo maphilisi nje, ngeke ngoba uzoze angazi ube yini. So uyilimaza umzimba, wayeke lawo maphilisi lawo. Wena nje hamba ophahla idlozi, hamba olapheka, kumele ukuthi ulapheke. Sekuyisikhathi sokuthi umuntu manje ezinake. So amaphilisi ekhanda ngeke azokusiza, hamba okwenza leyo nto okumele ukuthi uyenze. Ukube bekumele ukuthi ekusize, ngabe ikhanda njengamanje alikuphathi. Hamba ulungise izinto zedlozi, hamba uligezele idlozi lakho, uqhubeke nalo bese uyabona ukuthi njengoba befuna ubanake nje, begulise bakulalise phansi, yini le abayifunayo. Mhlampe already usuyazi, uyabo? Lokuqashwa iy'moto, kumoshwa iy'mali ngenxa yakho, ngenxa yokuthi wena ufuna ukwamukela idlozi lakho noma ufuna ukuthi idlozi likuthume ngoba phela liyakucela. Kumele ulenzele something, akulona icala lelo. Number two, uzohlushwa iqolo. Iqolo lakhona ukuthi kube khona i-pain
ipheni yakhona isuke ihambisana namakhehla, iphinde futhi ihambisane nezalukazi. Angithi nomkhulu base begugile bayagoba, nosuke usisalukazi kuphela. So, iqolo kusuke kungene amathongo, abantu abadala kakhulu abasuke benjani, bengenile noma bephakeme kwena ngaleso sikhathi, basuke benamacala, babuya bebaningi bese kuphathwa iqolo. So, kumele uhambe-ke uyobaphahlela, uhambe uyobalalela ukuthi kahle kahle into ithini, bese ukhulume nabo. Bese-ke uqeda kuphahla sheshe ungaya ngisho entabeni uyoshisa impepho, ubuze ukuthi bantu abadala, njengoba nivuka ngezigulo ezinjena nje la ngahlala eqolo kwenzenjani? Nangigibela eqolo nje kwenzenjani? Le back pain nje enzima kangaka kwenzenjani? Lizoqhubeka-ke idlozi lakho likutshele ukuthi okay, from 1 to 2 nayi into esiyifunayo. Uyabo? Wena-ke into yakho ukuthi ugijime wenze njalo. Kwesinye isikhathi kuye kwenzeke ukuthi umuntu ovukelwa idlozi elikanjalo, ngisho angahamba i-mall ayiqede, liyavuka akakwazi ukuhamba for the longest distance. Umuntu ongathi angenza leyo nto aphume, akahlaliseki. Suke selithe nje, wemntanami unaka zonke lezi zinto esingayifuni, hamba uye ekhaya uyokwenza izinto zakho. Uyabo? So, sometimes lisuke liy'tshela ukuthi mhlampe ulungiselela lona uyaphuma ngamasango, mhlawumbe khona uyokwenza kanti cha wena uyele ey'ndaweni zakho bese liyavuka-ke. Kodwa nje umuntu ohlushwa iqolo kakhulu, akuhlaleki kunjani njani. So, la bantu abasuke bebuye kuwena bezocela ubalungisele indlela, ifuna indlela idlozi yalo. Wena ungumuntu okhethiweyo okuhamba endleleni njalo. So, ngiyacela nje ukuthi manje unake ugogo wakho, unake umkhulu wakho ofika ebusuku noma ovukayo ngey'mpawu ey'njalo. So, number 3, idlozi lakho lizokuvala amehlo. Uzoba nenkinga yamehlo, ungaboni in a way that uzuhamba uyofuna usizo, bakutshele ukuthi no wena abantu abadala. Uyabo? Musuke uyithatha wena lento njengoba as if like uzothwasa, uyangizwa? Abakakutsheli ngentwaso angithi, kodwa ayakuhlupha la mehlo. Usuke umbethwe abantu abadala, not ukuthi maybe it is a calling. Usuke uvukwa yithongo noma kusuke kunemimoya yamathongo eminingi kuwena. So, beza ngolaka ngoba wena awuzange wawalalela amathongo, umsamo awunawo. Kuyimanje ushade umshado wesiLungu, waphinde futhi waba nezingane wangazibika la ekhaya, waphinde futhi washiya ikhaya wangahlala ekhaya, wangawunaki umndeni. So, manje idlozi lakho selikuvala amehlo, wena awusaboni. So, into emele ukuthi uyenze, bamele ukwazi ukuthi ubhekane nabo ukuthi manje uyizwe le nhlungu ngoba wena unamathongo. Akusafunekele manje ubheke ukuthi yini ngavaleka amehlo nje kwenzenjani. Kwesinye isikhathi uma uvaleka amehlo, idlozi lakho lifuna ukuthi ulinake. Ngathola mhlampe thothi hhayi ukuthi unamacala kakhulu, kodwa idlozi lakho uma livuka, livuka ngesiguli esinjalo. Omunye aze ahambe kodokotela bayomtshosha ngey'naliti, bakujike ngey'naliti emehlweni, uze ube damaged straight ngenxa yani? Yisimo esinjalo. So, ngiyacela ukuthi uma ulapha ekhaya, zama ngempela ukugijima uyophahla uthi bantu abadala, ngicela amehlo ami, ngicela ukubona, ngicela ukuthi yonke into enifuna ukuthi ngiyenze izodinga ukuthi ngibone.
izodinga ukuthi ngivuleke amehlo, ngivuleleni amehlo. Ngiyanithembisa ukuthi manje ngizosukuma ngiye lapho. Trust me ukuthi lapho idlozi lakho lizokusiza. Uvaleke amehlo nje ufake ibuko, kodwa umncane awakafiki ngisho ku-40 years, khona inkinga lapho kuwena. Hamba olungisa, hamba ogeza, hamba ophahla. So ngiyacela ukuthi niyeke le nto kuthiwa hhayi ufuzo. No, it's not about ufuzo. What about impilo yakho, kwenzakalani? Ngiyabonga. Awusaphili impilo e-normal wena. Khona umuntu ovaleke nje amehlo like totally. Ngiyacela nje ukuthi namhlanje uyibheke leyo nto yala mehlo akho akuhluphayo. Uyabo? Awuyibheke uzame nje ukwenza igezo, ukungena emanzini ala mehlo lawo, ucele ukuphila. Ucele nje ukuphila, uzoba right. Number 4, ushawa isiyezi, dizziness. Usemsebenzini, usesikoleni. Wena nje ibhosi yakho uma uyibona, uvele uyibone imibili, ginqike. Yonke into ethi uyibona ngathi umsebenzi, amaphepha, amafayili angathi manje agcwele amabhokisi, umsebenzi uyakusinda. Yonke into eseduze kwakho iyakusinda. So wena buthakathaka, idlozi lakho lisafuna ukuhlanjululwa. Ziningi iy'nkinga obhekene nazo ey'thinta ngisho umndeni ekhaya emuva. Unosizi, unenhlupheko, kodwa uyavuka uyahamba esikoleni, uya emsebenzini. Lungisa kuqala lo msebenzi, lungisa leli dlozi lakho, uligezele, ulihlambulule, kuyima uqhubekela phambili. Angisho ukuthi yeka isikole noma yeka umsebenzi, kodwa this must be a first priority empilweni yakho as a person. Namhlanje make a decision ukuthi wena nedlozi lakho nizohamba indlela nize nifike lapho kumele nifike khona. Ungabanaki abanye abantu. Yes, zikhona izitha, yebo siyavuma, kodwa okusalayo wena kumele uqhubeke. Ukuthi emsebenzini istafu sinjani njani, uhlangene nestafu wena. Wena uhlangene nempilo yakho nedlozi lakho. Wena abakusukelayo bacebe edlozini, bahlukane nawe phansi. Abasesikoleni kunjani njani. So wena muntu osesikoleni, hamba ocela, usho nokuthi ngisesikoleni ngumntwana, kothi mase ngikwenze konke mina lokho enikufunayo, ngizokwenza anginqabe lutho. Kodwa okwamanje nginikeni iminyaka, ngisatakula, ngisahlanganisa imali. Owesiphathi omunyisa othi uyintandane, akanabazali, akekho umuntu ozomkhulumela. Yilapho khona-ke idlozi ngaso sonke isikhathi wena awuhlukani nempepho ngoba wena awusenabo abazali bobabili abaphilayo abanandaba nawe, idlozi likhona. Wena into okumele ukuthi uyikhulume, nokumele ukuthi uyicele, nokumele ukuthi uyibike isempephweni. Ngiya esikoleni, ngiyabika, ngiphasile, ngiyabika. Yonke into wena uyazisa idlozi njengomuntu osuyintandane, osophila impilo yakho, ususele wedwa, kodwa idlozi likubhekile. Noma ngabe yini eyenzakalayo empilweni, kufanele uyibekele idlozi lakho noNkulunkulu wakho lapho. Uyabo? Phuma uhambe uye esigangeni, uhambe uphase iy'bani, ukhanyise impilo yakho, izinto zakho zizophakama. Kwesinye isikhathi akudingi ukuthi lo osikhiphayo nemali. Kwesinye isikhathi kudinga ezinye izinto sizenzele sizodwa. Then mhlampe-ke lokhu ukuthi singenisa abantu abadala usungamdinga kumakhosi or whatever, kodwa kunezinto ey'ngadingi kakhulu kwesinye isikhathi abantu abangabelaphi. Into ongakwazi ukuzenzela wena. Impepho awukhiphi ngisho isihlanu kumakhosi, uyahamba uyithenge, uye esigangeni uphahla uthenge iy'bani. So ngiyacela nje ukuthi ube nezinto ozenzayo uma uwumuntu owazi ukuthi awusanabani, wedwa. Sukuma, musulokhu ulele, ulokhu ulindele izinto le ongeke uze uy'thole kwabanye abantu. Uzoy'thola kuwena nedlozi lakho naNkulunkulu wakho, awusukume lapho. Kwabanye bazolishawa izibhoko la esiswini. Umuntu ongimbethe unecala
khathi ephilile emhlabeni. So, inhlambuluko kagogo wakho, inhlambuluko kamkhulu wakho, inhlambuluko esuka kumama nokubaba. So, ziningi izinto ekumele ukuthi kudlule kuzona ngenkathi wena uvusa imimoya, noma imimoya ivukela kuwena. So, kumele udlule enhlambulukweni, ugeze imimoya, kusuke amacala, kusuke kukhona into eyicala ekumele kudlule kuyona. Icala-ke uyakwazi ukuthi kuye entabeni kuyokwenziwa leyo nhlambuluko, umuntu abe-right, kudlule ekuhlambulukweni, ushweleze edlozini, bese impilo iyaqhubeka. Kusuke kukhona la bantu ekumele ubenze le nhlambuluko, noma wena vele uphila phezu kwey'nkulumo. Kubalulekile ukuthi udlule enhlambulukweni, edlozini lakho, ubike yonke into eyenzakalayo phezu kwesimo sempilo yakho, bese yonke into iyaqhubeka. So, bheka-ke lapho abantu abashawe yibhoko nje, kungonakalile lutho uthi usahamba noma uyavuka ekuseni kanjani, ikhona into eyicala ivuka phezu kwakho. Emndenini abangasekho nabaphilayo, futhi anizwani, niyaxabana, kumele udlule enhlambulukweni, uhambe uyoshisa impepho emathungeni, uhambe number 6, omunye uzoshaywa idolo noma iy'nyawo zombili zivaleke. Wena vele impilo ikuxakile, sikephi isidingo sokuthi ukwazi ukuhamba? Idlozi lakho leli, hhayi. Ngobani? Kunezinto wena ongayilandeleli. Most yabantu abasuke benjalo basuke benikeziwe inhlanhla, benikaziwe imali, bangazenza izinto ezinkulu, bangaba nezinto ey'phathekayo, bangabonga edlozini, zavuleka izinto. Unesilonda esingapheli nje, ney'nyawo ey'ngaphakeme nje, ngobani? Kunezinto ezinkulu ezikuwena. Njengoba usemzimeni obunzima kangaka, obukhulu kangaka, nenhlanhla yakho owaphiwa yona ibinkulu kangako. So, wena-ke hamba-ke manje uyonxusa ithongo, unxuse abantu abadala, uqaqele laphaya imisipha, ukuze uthi uma uphuza leya mbiza leya, ihambe ikulaphe. Cause uphuza imbiza, iphumele ngisho egazini lakho, ivele ithi nje phuthu, angeke ize ikusize leyo mbiza. Ngaphambi kokuthi wenze inhlambuluko, ugezele lelo cala lakho, kuyima ukuthi uma uphuza into bese iyakulapha. So, kunezinto ngiyacela ukuthi okumele ukuthi uzinake. Umuntu ohlutshwa izinyawo nje, hamba unabantu abadala, mhlawumbe kufanele ube nebandla, mhlawumbe kumele ube nesigodlo lapha abantu, uyinyanga, uyisangoma, wanqaba noma washiya. So, kunezinto okumele ukuthi uzibheke. Number 7, omunye uzoqathakelwa amazinyo, aphele amazinyo, abe buhlungu amazinyo, uhambe odokotela, uyabo? Uhambe odokotela, uvuka amathongo ayeney'khwama ey'ngcolile, ayithakaza, okusamele ukuthi wena uwagezele, uwahlambulule. Uphinde futhi kube nedlozi eliza nomsebenzi kuwena njengomuntu okumele ukuthi elaphe. Ngabe umprofethi, ngabe umbhishobhi, ngabe umfundisi, ngabe uyisangoma, noma ngabe uyinyanga, noma nguligedla. Kodwa wena unendlela yakho okumele ukuthi uyithathe, unomsebenzi ekumele ukuthi uwenze, unamadlozi okumele uwaqoqe, umsamo uvuke ume kanje, uwuphathe wena. Uphinde futhi yonke into yakho oyenzayo ubabazise, uphinde futhi ubatshele bonke nabaphilayo. So, wena unejeni. Umuntu oshiswa amazinyo nje unabantu abadala ngokujulile, unemimoya, futhi uney'thunywa ey'fika ngomoya, futhi mase ifika le nto kube ngathi kungena umoya uyakuhlakaza, iy'thunywa lezo. Uthunywa abantu, kodwa uyingane eningalaleli. Yingakho-ke ongeke uze ulale, uyoze uwakhiphe koze kusale ngishawu 2 emlomeni, uze ulivume idlozi, uyoze ulivume. Ngisho ungaphuza impepho, ubilise impepho, ufaka petrol, ufake ama-paraffin, ufake uviniga, ufake, lithi lalela, angiyi ndawo.
Number 8, iy'ndlebe. Awulaleli. Uphinde futhi ube nedlozi lamanzi. Uphinde ube nethuba. Yabona lowo muntu ohlushwa iy'ndlebe unobizo. Ungabe lwamanzi, ungabe lwempande. Kuhlukahlukene and akusoze kwafana. So mawumuntu onjalo, kubalulekile ukuthi idlozi lakho ulibheke, ulinake, ukhuthale, usebenze. Ngiyanxusa lapha ekhaya ukuthi kumele uyazi into yakho, muntu kamoya. Musukuhlala, ungathi mase usushonile usubuya. Yazazi iy'ngane zamanje ama-2000 awayingendaba yentwaso. Awahlangani nemsamo. So wena mawukuthi namhlanje usaphila kodwa unalezi y'gulo, hamba usukume uyokwenza okufanele. Awukwazi ukuthi ungathuma into ungayenzi. Kumele ukuthi uyenze. Kumele ukuthi uyenze. Thanda ungathandi. Yabo? Kumele ukuthi ukwenze. Awufoswa, uyacelwa. Idlozi alimfosi umuntu. Liyakucela, liyakuhlala. Uma unqaba until cause liyakukalela isikhathi. Ubona umuntu hawu sibanibani Nkosi yami, useshiyile emhlabeni bakithi. Tholukuthi omunye sekuvaleke yonke into, omunye kuphele konke. Likubulala idlozi uphila, likubulale nje. Phela uma ungesanalutho, kungasenzeki lutho, usuke uyiswento esefile kodwa ephilayo. Uthi uyafesa, ngibuke nje imeneja. Uthi uyafunda, lithi nje unamanga. Akho university oya kuyona wena. Until uze ukhulume emlomeni uthi ngiyavuma. Yilapho into zakho zoqaqeka khona. Kodwa ngiyacela ukuthi ungezwa ngabanye abantu. Izwa ngedlozi lakho. Mina ngumeluleki. Angeke ngikutshele ngikufose ngithi sibanibani lapha ekhaya, hamba. Mina ngiyakhuluma, ngidlulisa into engithe uma ngivuka ekuseni ngingafuna ukuthi ngiyikhulume. Ngathi uma ngithandaza yangifikela ingilosi yathi no man, kunabantu abakanjena awubatshele ubanxuse. Uyabona? So bonke abantu abasemazweni, ukuphi, use-Cape Town, useGoli, usukephi, use-Durban, wathatha zonke lezi ndawo. La ukhona kwenze. Ngiyacela nje ukuthi ngelinye ilanga angikuboni uMakhosi, angikubone ungumfundisi usululeka, angikuboni ungumprofethi ushaya umhlahla, angikubone umama umfundisi, ubaba umfundisi lapha ekhaya. Angikuboni uphumelela ube nayo yonke into oyifunayo empilweni. So ngiyacela ukuthi namhlanje awenze ebukwayo. Sukuma nje lapho wenze umnyakazo manje. Sekuyisikhathi, ulindeni? Ulinde bani ngempela? Uba umuntu omlindile, mhlawumbe uzositshela. Wenze njani? Thank you for your time. Don't forget to like and subscribe. Makhosi.